Hey, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hi. 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Abakhosi. Sawubona mntana. Makhosi. Ngabe usengane? Ngize ngeyinkinga. Emphakathini abantu abangifuni la ngihlala khona. Hey bo. Kule ndawo engakhe kuyona angazi kwenzakalani. Bonke abantu abangifuni. Yakwazi ukuthi into yakho mntanami ungafuna. Hayi abangifuni ngoba umakhelwane omunye kade ethenga imoto wenza ibrayi wangangibiza. Abafuni. Hayi abangifuni. Bakwenzani futhi okunye ngiyayibona amakhelwane. Ayi kuningi nje kuningi ngoba uma benza izinto ama-achievement bayangifihlela kodwa ubone ukuthi omakhelwane abanye kade bebiziwe. Ubone ukuthi kade nje omunye umakhelwane ku-celebrate i-graduation yengane yakhona ephase ngo-distinction. Sengitshelwa abantu mina ngibizwanga, kwabizwa bonke abanye omakhelwane ukuthi kuzo-celebrate. Angazi mhlawumbe noma bangibukela phansi ngoba ezami iy'ngane ezingaphasi ngo-distinction noma yini. Hey, uthi sikubhekela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Amakhosi asezweni. Bizwa wonke amakhosi asezweni. Bizwa wonke amakhosi ayimilimoco. Amakhosi adla kahle. Amakhosi aphuza kamnandi. Hey. Athi Hayi akakhulumi. Hayi. Uthulekile nje. asho ukuthi ibhadi lami noma sengiyohlola izinto ayiveli. Hayi akuveli lutho. Ayi inkinga ke le. Yeah, but ukhona plan B. Hey, kubizani lamakhosi aphesheya kwey'lwandle, amakhosi ase-overseas, amakhosi ahamba ngamabhanoyi, amakhosi adla kahle. Hey. Awu. Uyinyanga enjani ephatha izinto zodokotela bangempela? Kanti udokotela bangempela yini? Awazi ukuthi iy'nyanga zibizwa ngodokotha nobani. Okusho ukuthi lama-earphone nginelungelo lokuwasebenzisa. Yabona phela mina ngithi udokotela lo wokuchatha, hhayi udokotela wama-stethoscope. Ungabuzi okuningi. Hayi. Bit1, bit2, bit1, bit2. Hey. Inhliziyo yayithi gaga. Inhliziyo yakho nje inalo sound ethi gaga. Unomona, akho umuntu ongakufuna emphakathini nomona nje. Into yakho ilele la enhliziyweni yakho. Wena hamba ulungisa inhliziyo yakho ube usu-right. Umona kanjani? Kenzeni mina manje? Nginomona kanjani? Hayi ayikho nto, mina nginawo umona. Mina ngithanda bonke abantu, ngiyabajabulela futhi mabenza izinto. Bayaphumelela, uba nomona. Bathenga iy'moto, uba nomona. Konke nje okuhle wena unomona. Inhliziyo yakho ingcolile. Ngicela uyoklina inhliziyo. Yazi mina anginawo umona ukuthi babuye benze kakhulu abantu la ngihlala ngakhona. Ngeke nawe usile kahle ekhanda ingane yakho iphase ngo-7 distinction ezethu uyifeyila ukubukisa lokho, hhayi ukuthi umona. Hamba ulungisa inhliziyo yakho-ke usuyaziveza-ke manje umona. Hayi, ngathi uyangisanganela wena, ngibonile ukuthi uyifake esangoma. Wena futhi awusiyena umakhosi, umakhosi. Wasibona phi isangoma esiphatha i-stethoscopes? Amakhosi aphesheya-ke la usakhuluma ngeke uphikisa waphesheya. Hayi, ngeke ayikho lento yakho. Amakhosi aphesheya. Ayikho lento. Amakhosi ase-overseas.